Ngiyababingelela abezulu eliphezulu, ngiyababingelela bengonyama, nina bendudumo yakithi eMgungundlovu. Nina bakaVezi noNyanda, umgabadeli owagabadela inkundla kwaBulawayo, umashikizela ashiya impi yakhe. Uvevane lukaPhunga noMageba, uvevane lumabala ayibhadu, ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala, lunjengophunga wasebulawini, lunjengovuma kubangoma. Nkomo yabuya yodwa kwaSoshangane nezinye zofa umdlebe. Nibingelelwa nguMntungwa, ukholo ngwakwaKhumalo kwikholo Khumalo TV, nina bembube. Naso-ke isinkwe, isinkwe bakwethu-ke, isilwane-ke lesi esiphila-ke impilo ethi ayifane neyenkawu. Sidumeke ngokugxuma, siyagxuma, siyakwazi-ke ukugxuma, sisuka kwesinye isihlahla siya kwesinye isihlahla, njengayo nje inkawu nina beqhawe. Kuthiwa-ke isinkwe ngesiZulu, kanti-ke ngesiNdebele-ke sakwaMthwakazi-ke kwaMzilikazi kuthiwa-ke impukunyoni nina beqhawe, kuthiwa-ke impukunyoni. Isilwane lesi-ke sishake ngey'mbokodo-ke zamehlo-ke njengoba-ke niwabona-ke esithombeni nina beqhawe. Isilwane lesi okuthiwa-ke uma simitha, simitha-ke iy'nsuku-ke ezi-110 kuya-ke kwezi-116, nokuchaza ukuthi-ke isikhathi-ke singale kweyinyanga-ke ey'ntathu nina beqhawe. Isilwane-ke lesi-ke sithanda-ke ukuhlala ngasodwana uma sesigugile, uma sesiyikhehla noma-ke uma sesiyisalukazi nina bembube. Kanti-ke uma sesisha ziyathanda-ke ukudlala-ke ziningi, mhlawumbe ziko-4 ko-5 nina beqhawe, nina bembube. Isilwane-ke lesi okuthiwa-ke uma ngabe singabulewe siyakwazi-ke ukuphila-ke isikhathi-ke singangeminyaka eyishumi ke nesithupha, u-16 ke weminyaka nina beqhawe, uma ngabe singabulewe nina bembube, nina beqhawe. Isilwane ke lesi ke isandla saso ke siyangena endukwini ke yokwelapha ke umuntu ke oshaywe ke i-stroke, umuntu ke ophethwe ke isifo ke sohlangothi nina beqhawe. Ikhanda laso ke liyangena ke embhemisweni ke ebhenyiswa ke umuntu ke ophethwe ke isifo ke sokudlikiza, isifo ke sokuwa nina beqhawe. Isilwane ke lesi ke siyathanda ukuyifisa njengembulu, siyathanda ukuthi lapho ke sibulawa ke sishaye ngathi sifile kanti asifile nina beqhawe, nina bembube. Lapha ey'thweni zaso engasakhumbuli ukuthi ke isiphi ke leso sitho siyangena ke leso sitho ke ekucupheni ke unkosikazi uma ephinga nina beqhawe, noma ke umuntu wesilisa ke uma ephinga enoma khwapheni ke ngaphandle nina beqhawe, nina bembube. Ake ngimeke lapho, kuthiwa ke isinkwe ke lesilwane siphila ke impilo ke ethi ayifane ke neyenkawu nina bembube, sidumeke ngokugxuma, sidumeke ngokugxuma. Ake ngimeke lapho nina beqhawe, baphile ke abezulu eliphezulu.